Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ngiphethe abafowethu la ababili abahle ngendlela emangalisayo njengoba nazi ukuthi namhlanje usuku olukhulu bafethu iMaskandi World Cup. Abantu baphelele lapha eworkshop, amaqembu aphelele mahle anjeyana. Ngizobuza abafowethu abambalwa la imibuzo. Ngikubingelele mfowethu ngiphinde ngikwamukele khona la kwiZwida Media TV. Sabona mfethu kuhamba kanjani? Igama nesibongo mfethu bese utshela abantu abakubukela ukuthi ngabe usuka phi nendawo. Igama mfethu ngoshini weshimano kaZulu phansi kwamaphumulo kodwa ngokusuka ngokuhlala ngisegoli. Suke egoli. Mfowethu ngiyalibona iqembu lakho la ezeChalaha, abantu abaningi bese beyitshela ukuthi iqembu leli lingasekho kodwa niphumile ngomningi benu nibahle ninjeyana. Ungathini kumuntu obaseyitshela kuphelele ngale qembu? Ngithi nje mfethu engakusho ngithi thina asiyindawo asiphansi singandlalele washo ubheka ihonga ngoba silana nje siye emabhida nje manje soseka yena ubheka ihonga wethu bafowethu futhi kusazobanzima kusekuncane lokho esakubonaka kusezokukhulu. Abantu abangazanga kulomcimbi nabantu abacabanga ukuthi leli qembu kuyaphela ngalo, ungathini kubona nje? Cha ngithi abantu bafowethu abangezwa ngabantu abantu abalandela inhliziyo bafowethu la kwezeChalaha kusaphileka futhi kusemnandi nje futhi kusanje ngasekuqaleni noma bekhona esibabona ukuthi sebehlehlile sicela bebuye bafowethu ngoba kusemnandi kusazoba mnandi futhi. Kuniphatha kanjani mfowethu ukuthi akhona amanye amaciko noma selahambe iqhawe nanilandela kodwa bakhona abanye amaciko aqhubeka naloshuni futhi enza kahle kakhulu kodwa abantu engazi ukuthi abasakushaya indiva lokho? No futhi hayi thina asinankinga kahle bafowethu ngokuthi abantu beshaya ushuni kaMjikijela, cha sinayo inkinga nalonto leyo kodwa esingakusho thina bafowethu simi lapha kubheka ihonga kodwa sithi abantu abaqhubeke beshaya ushuni kaMjikijela sijabulisa thina lokho kakhulu ngani ngoba lokho kuchaza ukuthi ushuni kaMjikijela usezwa phela futhi ubusundlondlobele ngobusuku elinye izinga. Sithi abafowethu laba abashaya ushuni kaMjikijela baqhubeke kodwa bengathembi ukuthi mhlambe thina sobaseka ngendlela esibaseka ngayo kodwa simi la kwezeChalaha simele ubheka ihonga bafowethu. Siyabonga kakhulu ke bafowethu njengoba ke nibuka babukela lapha ekhaya ukuthi bayasha bafowethu la ukuthi aliyindawo leqembu leli lezeChalaha baphumele bafowethu ngomningi bahle banjeyana bathi impela kuzonyiwa kakhulu namhlanje emabhida. Mfethu umlayezo wakho ogcina ilanga lishonile manje nivivile njawu kuyongena ngaphakathi zidudulane khona lapha phakathi ningathini nje umlayezo wakho ogcina sovala? Ngithi mfethu asisabile sizihonga mfowethu lapha na sowuthatha uNombolo 2 mfowethu engakusho nje lokho baba. Ngiyabonga kakhulu mfowethu. Bonga mina bhuti. Mbukeli ke nawe lapha ekhaya uyazibukela izwele bafethu bayayishola ukuthi impela ezeChalaha zisasekhona futhi kuningi okuhle eyiseza nakho zizilokhu ihleli nje kuleli qembu. Hlala lapho ukuthi TV yakho enginqa phambili ungasuki kumnandi kakhulu sokuthatha sikubeke ngomcimbi namhlanje ukuthi ngabe kwenzakalani khona la kweMaskandi World Cup.